Yebo, uJoji. Ngakuthatha ngakufaka endlini. Uyamuzwa lo muntu uthini? Ngakuthatha ngakufaka endlini. Mfowethu ngiyanicela baba. Cha mfowethu unamkhuzeni bafowethu. Lento akayishowa ngithanda. Ayikho nje indaba yakho. Awukwazi ukuthi ungangihloniphi. Awukwazi ungangihloniphi phambi kwalabantu la. U0 emadodeni nje ewonke u0. Ngiyakutshela u0. Bafowethu cha mkhuzeni bafo. Hayi bafowethu. Ayikho nje indaba yakho. Ayibo. Nihlale phansi. Ayikho. U0. Ayikho indaba yakho. Bafethu. Kuwo wonke nje amadoda wena nje uyinto engekho. Namuzwa bafowethu. Bafubamba mina mfowethu ambangani. Uyohleza ugqoka uplastic ngoba uyisahlule ngiyakwazi ukuthi mina ngakho uzohlala uhlezi ke ugqumbuza ngekhondom nje wena ayikho indaba yakho vele ungidlisa udaka ngidlisa udaka kuhlukani emva kweminyaka emingaka simina nawe sijolile uzongicela leyo nto ukwazi kanjani ufuna ukumithisa umuntu odlisa udaka usubamba mina ubamba ngani lo muntu ungazongijwayela mina uyabona ukuthi uthini mina Silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona uhlelo lakho njengamanje ukhumbula ukuthi lolu hlelo ulithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN as per usual uyazi ukuthi zimbalwa izinto esike siyicele kuwena one ukuthi upress with thanks uyakulekelela ukuthi ke ukwazi ukudonate ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi usilekelele ngako i-channel yethu ukuthi ikhule phambili otherwise you can join a membership of this channel noma you can join as a member of this channel lokho kuzokusiza ukuthi ukwazi ukuthola inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakazitholi ngabe ngikhuluma ngeinhlelo zethu ngikhuluma ngohlelo silungisa umjolo nalo lolibukela njengamanje awondli ngiphinde futhi ngikhulume ngohlelo lenziwa unjinji uMagwaza olubizwa ngokuthi abangani bethu ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare ona le channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show we are on 140k something wama subscribers njengamanje okusho ukuthi sibheke ku 150 and sidinga wena ukuthi usilekelele sitholakala kona wonke ama province akhona la eSouth Africa wo 9 kanti nase Africa yonke jikelele siyabonga kakhulu support uthando olisinikeza lona kodwa ke asikwazi ukuthi siqale isho yethu ngaphandle komkhuleko obalekile sigobisa amakhanda phansi uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe kube mnandi emjolweni angiphelezele sibone namhlanje sibheke indaba kabani uthini kuthina kodwa while we are doing so ungakhohlwa nawe ukuthi usithumelele i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com asibangene bonani babukeli igama lami ngingumnqobi wangapha empangeni wakamdletshe ngibhalele kule show silungisa umjolo mayelana nezinkinga engibhekene nazo nomuntu wami engithandana naye Bukele wahlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela kuhlelo lwethu lithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show njengoba kade sishilo siqala ihlelo khumbula ke nawe mawukuthi uneyinkinga eziningi ezinto umjolo you can email us to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com uyazi ke masehlele kanje we all about fixing indaba eziningi zemjolo ehlukahlukene imjolo siyazi sonke ukuthi ke ila abantu abajabule khona ila kuneyinkinga khona ila abantu abafuna ukuthandana khona abanye bathola amapani kodwa ke bakwazi ukuthi bayilungise indaba zabo eceleni kwami khona dadewethu esinayo manje so ukhuluma naye to find out ukuthi kungani la ukuhlelo namhlanje nanokuthola nje ukuthi njengoba esefikile ngabe inkinga sizokwazi ukuthi ke siyilungise uyangazi ngikudlala Matifana and I am the next big thing in KZN dadewethu siyakubingelela ohlelweni njani ngiyaphila wena unjani I know I'm all good siyajabula kakhulu ukuthi mabe uthola i-call nje kudingayo le ekhaya ungachithi isikhathi ukwazi ukuthi uzohlala nathi mhlawumbe siqale ngokuthi sikhumbuze umbukeli ukuthi ubani esinayo namhlanje igama ngubongeka ngwakashinga Bongeka wakashinga yebo ulana ke namhlanje ngoba kufanele ulungise umjolo njengoba ulizwa nje negama le show silungisa umjolo and umuntu ozolungisa na umjolo angimazi umazi kanjani umnqobi umnqobi ngingasho ngithi omunye wobhuti enginayo ekudlalwaneni naye no moma ngabe uthi omunye wobhuti shuthi bakhona abanye but nomnqobi akubalekile lapho kodwa ngisho ngithi siyathandana nomnqobi okay so okubalekile ukuthi wena usebudlelwane nomnqobi yes so mema ungixoxela ngomnqobi umuntu kanjani mhlambe kuwena umuntu onothando umuntu onakekelayo unjani kuwena umnqobi umuntu onothando enakekela ngaso sonke isikhathi ehlezi ekhona ubehlezi I notice ukuthi kuzona zonke inkulumo zakho kuyavela ukuthi ube umuntu onjani ubunobudlelwane nabo mhlawumbe singasho ukuthi njengamanje indaba yakho nomnqobi khona seyinja khona seyimbongolo noma mhlawumbe nisazama ukuhlanganisa
engathi siyela khona engathi uKhuzani uyikhiphe kahle ingoma yakhe sengathi siyela ngakhona vele nje nasembongolweni. Okay, so njengoba ke ebhalile lekhaya ngenzeka mhlawumbe ukuthi khona afuna niyilungise uzomake ukuthi ke khona kunikulungisayo uyamnika ithuba lokuthi akulungise noma cha wena uzusuwanele. Hayi kuzoya ngamagama akhe. Kodwa uthando lakhe lisasekhona. Uthando lukhona lo. Yalukhona. I know. Asingachitheki isikhathi asimnikeze ithuba umfowethu eze la azokhuluma nawe sizwe ukuthi ke ngabe ufuna ukuthini kuwena uready ukuthi umbone. Hayi ayikho inkinga ngeze. Njengoba ubona ke la khona ithimba esisebenzisana nalo okuyilona lizokwenza isiqiniseko sokuthi mingabe ifika ubafo la you are protected ukuthi umuntu onodlame anilwi noma niphakanyela umoya but sizokwazi ukuthi sinigcine isimo senu si right nikhulume nikwazi ukuthi niqondisane uthe ready ukubona ubaba. Okay, mbukeli sihamba nawe njengamanje siyothatha kumnqobi simbeke la sikhulume naye sizwe ukuthi ke iyalunga yini indaba yakhe nodadewethu njengoba sebekhona la ohlelweni silungisa umjolo. Ithimba lethu liyahamba njengamanje lomlanda limbeke la mase siyaqala sikhuluma naye. Sihamba kanjani? Sikhona futhi njani? Ba. I know. Sesijabula kakhulu ukuthi ke ufike njengokusibhalela kwakho. Uphinde futhi uzokhuluma nathi ke manje kuqondiseni izimo ezikhona phakathi kwakho nomama. Ngimbuzile ke imibuzo embalwa nje. Njoba futhi ngizokwenza nakuwena lokho. Mfethu, umama uveze ukuthi hayi ubudlelwane bakho naye akusekho eqophelweni eliphezulu. Mhlambe ngokubuka nje kwakho yini eziyadala lapho bese ukuthi izinto zingahambi kahle phakathi kwakho nomama. Hayi ngingasho mfowethu ukuthi hleze mhlambe ema-challenges engike ngabhekana nawo empilweni mayelana nempilo besikade siphila bekungasafani. So manje njengoba yena umuntu o-right manje kumina sengumuntu ophansi ngezimo zempilo esibhekene nayo. Manje kugcineni abazi nabantu besifazane bafuna ukuthi bagcine ugcina ushaya idonsayo manje. Gcina manje usuwumuntu ohudulele kaphansi kufanele kuzwakale izwi lakhe nesimo sempilo obhekene naso ngaphansi kwaso. Okay, ngale mphethu kwesimo sempilo ubhekene naso mhlawumbe uthando belunjani phakathi kwakhe nomama bekhamba kanjani? Cha uthando beluhamba kahle kakhulu futhi ngangimqambela mawo bekhamba kahle kakhulu kodwa ke kwaba nezinto ebese ngingasayiqondisisi bese zenzeka mayelana nempilo bade kuchazela. Okay, so the main reason ubhalele isho namhlanje yindaba ubufuna ukuthi uhlale naye phansi ukhulume noma ubufuna ukuhlala naye nilungise izinto noma ubufuna ukuhlala naye umazisi ukuthi cha usamthanda futhi ungajabula mengasabuyela ekhaya. Cha wethu kahle kahle ukubhala kwami la kumjolo osilungisa umjolo. Bengifisa ukuthi sizolungisa izinto kahle kahle ngoba mangabe sesiyilungisa mina naye akukhona understanding esingabi naye. Manje gcina ngasahleleki ngendlela gcina mase sephakama amazwi manje ngibona ukuthi kuyiyona ndlela elula ukuthi mhlambe ngingakwazi ukusisiza mayelana nenkinga esibhekene nayo. I know. Bese angabe ngisachitha isikhathi. Dadewethu usekhona ubhuti. Mfowethu uyena umama lo ungakhuluma naye. Cha bongeka mfowethu njengoba ngikubize la kumakhamera ngicela ukuthi ungathuki mama ngoba kunento ebengifisa ukuthi sikhulume nawe engakwazi ngikhulume nawe mabe sibabili endlini ngoba asinikani ukuthi silalelane kahle. Manje njengoba ubiza abangani bakho ubona ukuthi bona bazokuzwa kangcono lokho okuzobe kushiwo wena. Hayi ngoba bezongizwa kangcono but kodwa ibona abantu abangakwazi ukusisiza ngoba vele uma ngicela ukukhuluma nawe ufuna ukunginika ithuba lokuthi ungilalela ufuna ungi-understand manje bona abafowethu laba bakwazi bengasisiza enkingeni engibhekene nayo ngoba nami angimnandi kahle. Sasihlanganiswa yibona nikani? Asihlanganiswa ngayibona. Oh. Yikho ngifisa ukuthi njengoba bekwazi ukuthi besiza abantu nami ngiyacela ukuthi bekwazi ukuthi bengisize ngoba mfowethu izinto ayisahambi kahle phakathi kwami nawe. Eyibo njengoba ngijanyela umbhobho nje yamakhamera ngiyithini le? Ungawunaki umbhobho. Ngicela ulalele inkinga engize ngayo. Ngicela unginike ithuba. Ake ngizwe. Bongeka amashingo omuhle. Uyazi singekuthanda ngithi. Awuhlale phezulu kodaba ungalungi top. Okay. Bongeka kunezinto esezenzeka phakathi kwami nawe engayiqondi ukuthi isikhathi sini. Njengani mhlawumbe? Kunezinto esike savumelana ngazo phambilini ngesimo sempilo yami nawe ngoba besibambisene. Kodwa sekunezinto eseyishintshile ngezimo zempilo yami manje ebese ngiphila ngaphansi kwayo. Ngaphansi kwencindezi.
Bongeka mina nawe sasivumelene nokuthi sizothola umntwana. Uyakhumbula ngithi? Yeah, ngiyakukhumbula. Ngacela ukuthi yeke ukuhlela ukuze sikwazi sithole umntwana mina nawe. Yeah. So ekuhambeni kwesikhathi ngithe mase ngiphelelwe umsebenzi lapha ebengisebenza khona. Hayi zajika izinto. Sekufanele manje mina ngilale nawe ngecondom manje. Ngitshela ukuthi wena ngeke ukwazi ukuzalela mina ngoba ngisasebenza. Uma ngikuzalela ungasasebenzi, ingane izokwendliwa ngani? Siyazama. Uyazama. Ngizozama njengendoda ngizozama. Nawe futhi njengoba usebenza njengoba sasikhuluma ukuthi sizobambisana ngale ngane. Angithi akaze ungikhiphe eceleni ngedwa. Yeah. Yeah, sasivumela ukuthi sobambisana. Yabona ke imana lapho. Yabo njengoba ungasasebenza akho ngane yabakhona. Uyohleza ugqoka icondom ngoba vele ayikho ingane mina engizokwazi ukuthi ngizale ngizalela umuntu ongasebenzi. Angikwazi ukuthi ngagqoka icondom. Ngizalela umuntu ongasebenzi. Kade silala mina nawe isikuni. Uyezwa nawe kade ubunjani ubusebenza. Yini kanti inkinga manje? Ngizokuzalela manje wasungizisa ngoplastic manje. Ngizokuzalela ngithini? Ngeke ngikwazi mina ukuphila njalo ngecondom, njalo mina ngiphila ngecondom. Awusebenzi kuzokuthini? Kanti kufanele kanti kulala abantu la minyango kulala abantu abanjani? Abantu eminyango thina sila sibabili. Ngoba besilala nawe isikuni mina nawe yini manje sishintshile? Okumele ngicacisele yona. Kwawona lo msebenzi lobo utholile uthole ngami. Manje kusho ukuthi lokho kuveze la. Ngicela ungilinde angithi nami ngikuyini. Kusho ukuthi kuveze lapho. Angithi nami angizwanga. Kusho ukuthi kuvezela lokho. Wena wenze njani ukuthi uzosakazela ukuthi mina bekade ngivenda kwase kanjani? Ngiyazi vele ukuthi vele wangizamela umsebenzi. Wena ngakubutha udoti. Sengudoti manje. Ngakuthatha ngakufaka endlini. Sengudoti mina manje. Yebo, udoti. Ngakuthatha ngakufaka endlini. Uyamuzwa lo muntu ngakuthatha ngakufaka endlini. Mfowethu ngiyanicela baba. Cha mfowethu unamkhuzeni bafowethu. Lento akayishowa ngithanda. Ayikho nje indaba yakho. Awukwazi ukuthi ungangihloniphi. Awukwazi ungangihloniphi phambi kwalabantu la. U0 emadodeni nje ewonke u0. Ngiyakutshela u0. Bafowethu cha mkhuzeni bafo. Hayi bafowethu. Ayikho nje indaba yakho. Hayibo. Nihlale phansi. Ayikho. U0. Ayikho indaba yakho. Bafethu. Kuwo wonke nje amadoda wena nje uyinto engekho. Namuzwa bafowethu. Bafubamba mina mfethu ambangani. Uyohleza ugqoka uplastic ngoba uyisahlule kuye umsebenzi. Ngeke ngikwazi ukuthi mina ngakho ngecondom. Uzohlala uhlezi ke ugqumbuza ngecondom. Ugqumbuza ngecondom nje wena. Ayikho indaba yakho. Vele ungidlisa udaka. Ngidlisa udaka kusuka emva kweminyaka emingaka mina nawe sijolile uzongicela lonke. Ukwazi kanjani ufuna ukumithisa umuntu odlisa udaka? Usukubamba mina ubamba ngani lo muntu? Ungazongijwayela mina. Namuzwa ukuthi uthini kimi? Ngethisa isithunzi phambi kwamadoda. Uyasahluleki sendoda kakhulu ukutshela lokho. Bafethu ngiyanicela. Ayikho nje indaba yakho. Uhlale phansi mama. Hawu. Mfowethu, uhlale phansi. Ufuna uzobukisa ngami lapha. Ukwazi ukuthi umuntu esifazane ngakhuluma nje phambi kwami. Ngiyanicela. Cela nihlale phansi. Ngethisa isithunzi lo mfazi madoda. Bafethu la silungisa umjola sini. And asiselanga la ukuthi sizohlisana isithunzi, sizolungisa. Kodwa manje uyangithuka baba. Uyangithuka manje. Ngibiza ngodoti. Uwona vele. Bongeke. Ngicela wehlise. Nyamuzwa. Ngicela wehlise umoya bongeke. Isigora lesi lokho sibambana nami manje. Asimbambi yena. Siyaxolisa. Afanele akubamba ngithi ubabizile. Sibehlisile umoya mfethu. Sibehlisile umoya. Lungile baba. Bongeke. Umfowethu noma umdlisa udaka kodwa usakufuna. Nawe mina ngiyilo kahle kahle naye baba. Ngiyamthanda njengomuntu wami. Uyajabula nje. Kodwa manje into engicika ukuthi lo muntu lo angilalise ngecondom. Into engayijwayele, lento engilimaza la mina. Fanele ikulimaza kwavela ushaya umsila webarrett. Ngishaya umsila webarrett mina madoda. Ngikuzwe ungitshelile nje ukuthi ushaya umsila webarrett. Ayikho indaba yakho. Ayikho indaba yakho. Yamuzwa lo muntu esifazane Ayikho indaba yakho ushaya umsila webarrett. Yini ngambambeni? Wawindoda yini manje? Bongeke. Ngicela uhlale phansi. Ucathi kuyadlalwa la ungifuna bakubuke kahle wena windoda engenalutho. Awunalutho. Kona nje uphelele umsebenzi kwazi uyophelelaphi kuyafisa ukwazi. Ngiyophelelaphi? Manje wathi wena wathi umuntu engadependela kuyena. Ufunani lapho? Ufunani? Ufunani? Ukuthi siqhubeke nempilo besithandana. Akho impilo yaqhubeka la kutsheleke mina. Baf. Awungeke mfethu. Bazonginyusela ngomoya mina. Uwe manje ngithatshwa izigora ke manje la. Abangani bakhe abaphatha phathi. Hayi bafethu ayikho right le nto le. Ngidlala umuntu esifazane bafethu ngibele ekhanda kumina. Bafethu ngicela silungise le nto le. Niyalwa njengamanje angazi kahle kahle ukuthi yini. Uyabheda mfethu. Uyabheda baba. Akwazi umuntu esifazane wena wakho bafu umuntu uyakhuluma nje nawe. Akangeni umuntu wami la mfethu. Ngiyacela singamfani. Akangeni baba. Dadewethu. Into nakho ke manje umfethu ukulethe la kwishow. Yini ufuna ukisho kuyena? Angithi uyena ngibizile. Okay, uyaveza ukuthi manje mina ngikwazi ukuthi ngaxhaphuza icondom yini. Umdlise oplastic. Yini indaba yenze ukuthi umdlise ngoplastic? Akasasebenzi. Angisasebenzi. Fanele pho manje mangingasebenzi mina. Ngikhuluma mina uzothula ke manje. Namuzwa uzothula. Ngicela mfethu ukuthi kukhuluma umuntu oyedwa. Laba mfethu solungisa. Yabo asizile ukuzona. Njengoba silungisa. Ngikhuphula ngoshukela. Ufuna ukuzwa ama side wenu nobabili.
yabo ngiyanicela sis ngicela ukuzwa isayidi lakho Ngikuchazele kahle mina. Lo ubengasebenzi ngihlangana naye. Ngabona ukuthi okay umfana ngiyamthanda. Ngamthatha ngamfaka kwi-company ebengisebenza kuyona. Okay, manje ngifaka kwi-company engisebenza mhlawumbe kwayona kuyona. leyo company la kwalalwa vele. bafo ngiyacela Hayi. mfethu ngiyacela mfethu Fanele noma ufake Ngiyeke nini? uqhubeke wena. Qhubeka hayi. Ngamthatha ngamfaka kwi-company engisebenza kuyona. Manje ngifaka kwi-company engisebenza kuyona, kwafike wantshontsha. Entshontsheni kwakhe imina engi-check ama-footage. Ngambona ukuthi usentshontshile. Ngahamba Antshontsha amadoda akhe lapho uthi kuxoxa mina. Uzothula. Ngambona ukuthi usentshontshile. Entshontsheni kwakhe ngahamba ngayo-reporter cause nami ngiyenzela ukuthini nami emsebenzini ngikwazi ukuthi ngihole ngibeke ukudla ekhaya kwifamily yami epletini. Okay ke lo mentshontsha ngibe sengiya-report ngisekureportile ubethinani kuthiwa uyaxoshwa. Okay axoshwe. Ngithi phela mhlawumbe indoda ngoba ixoshiwe izozizamela ukuthi isebenza kanjani. Awubhuti vele wabhala u4 endlini. Ulinde ukuthi mina ngibuye emsebenzini ngizopheka kenzi lutho. Akawasha kenzi lutho ayaclean. bafo ngizoku-attenda bafo ngisafuna Ngithi make sengisuka lapho ke bekufanele kube njani? Bekufanele ngabe thina siba nengane. So ngiboneke ukuthi hayi ke akasasebenzi. Iyona iphi into engizoyekela ukuhlela. Lo muntu ayasebenza one mistake ngamitha izobe siyenziwa ngani ngani. Imali efunwa. Okay ngithi mina awuke athi masithi ukucambalala ndawonye akagqoka ikhondom. Ayiyona ke emenza avuka indlobane. Eyogqoka ikhondom akayifuni. Ungangilalisa ngekhondom mina. Uzwile nje. Ngangulala ngani mina eqaleni? Eqaleni wawunani ngekhondom mina. Lanjani phakethe? Kanjani phakethe? Futhi wena ufuna imali kumina. Ase kahle khombisa ukuthi wena ufuna imali kumina. Angithi ufuna ukubuka nje ubhizi indlobane la awuhlale phansi. bafo angithathi masayiki la kodwa ngizokhuluma nawe njengendoda. Esikhathini samanje mfethu ingane iyabiza wani. And awukwazi ukuthi ungaletha ingane emhlabeni uzobukisa ngayo kuyingane ezincane ezikhula kahle. Ngeke ngibukise ngawo baba. Yabo. So njengoba umama angisho ukuthi uright ngoba mhlawumbe ngingakhuluma naye. Yabo. Into wrong mfethu ukuthi ufune ingane isikhathi singakabi right. Yabo. Because into engiyizwayo mengabe nikhuluma la ukuthi umama ingane nanivumelene ukuthi nizoba nayo kusase right isimo phakathi. Se right isimo mfethu. Asekho right manje isimo. Why ningalindi kuze kube isimo siba? Ulinde kuzobe yini mnewethu ngoba nami ikhona indlela engiphanda ngayo. Fanele ngilinde kuzobe yini? Ukawangitshela ukuthi khona leyo ndlela ophanda ngayo. Wena ucathile ngahlala ngithi teke. Urathi nje lokho ngiwashisa amaphenti akho lapha mina. Angithi uhleli vele uyafana newashing ungenza isitididi vela ngithi. Uyafana newashing. Ngabe usungidlisile njalo futhi. Ngidlisile hamba palace. Hamba palace. Bafethu. Bubuani manje Mawudlisiwe hamba palace. Hamba palace. Mawudlisiwe. Khona inyama yengwenya lapha. Hamba oyidla. Buka badova wena. Dova. Badova wena buka. Mdove. Mfethu. Buka. Abangani bakho angithi babizile. Phezukwa. Ngiyacela mfethu. Angithi babizile abangani bakho. Wena musungilokhu ngibamba nje wena. Usokhu ngibamba nje wena. Owakho mtofozi. Angithi wena nje ubabizile abangani bakho. Zidla wena ke manje. Hlala phansi. Isikhuni sibuya ngomkhwezeli. Hayi kahle wena ngibhedele nje wena. Tshela. Lokhu ngitshela ngomsebenzi uthi wangifaka emsebenzini wena. Angikufaka. Mhlawumbe kwawona walala nalawo mandiya lawo. Ngalala ngeyakho phela. Awu mfethu. Yamuza bafuthi uthini? Mfethu mina bafethu mina ngizama ukuthi ngini. Wena ungalokho ngibamba kanje wena. Usokhu ngitapula kanje. Qhubeka baba. Baba. Ngiyacela mntaka baba. Uthe wena khona indlela ophanda ngayo. Eyiphi indlela ophanda ngayo leyo mama angayazi. Wethu njoba singamajita. Siyakwazi sihlangane la ndini yabo. Sikwazi ukuthi bafethu iyiphi imali singakwazi ukuyibeka. Mhlawumbe imapha amajafu esingakwazi siwavuza. Manje yena ufuna le mali engizoyisebenza emsebenzini kanti bafi imali iyafana. Imali iyafana mfowethu. Ngangakwazi namuthi ngiyonze ziningi ngabe ingane la eminyango ezondiwa ngazo ngayo. Hayibo iyaba ayifane neyaba. Njengoba uthi ziningi. Ziningi. Kanti wena ngoba uyigolide wena. Ngoba uyigolide. So bafo wena uthi umama mengabe ethi khipha ikhondom umhlaba esipuni. Ingane ngeke izihlupheke. Ingane izoba right. Izoba zonke ingane ziyakhula ayikho ingane ehluphekayo. Cha sengisho isimo semfethu ingane iyabiza. Akumele nilethe ingane la. Manje kufanele singabi nazo ingane ngoba nakho ibiza. Bafo qonda ukuthini nje kwawena kumina. Mfethu. Ngicela ungizwe mfethu. Angisho ukuthi ungithembile mfethu ubhalele mina ngoba ungithembe. Manje kodwa indlela usukhuluma ngayo. Kodwa angithi manje kugcineni kumele ngikulungisele into yakho. Khuluma.
Mina mfethu ngifuna ukuthi ingane mfethu wena ujabula mawuthi ingane yakhe yafika emhlabeni isiyahlupheka ke manje. Ehlupheka ukho. Nathi sakhula vele kanjalo. Manje mfethu indlela wena wakhula ngayo ufana nomntana wakhe akhule ngayo. No, but Mina mfethu indlela engikhule ngayo angifuni umntana wami akhule ngayo. Kwakunjani mhla nivumelana ngithi kwakusmooth ku right na ke manje sekurafu ke manje zihamba ku gravel ngiyakutshela ke zihamba ku gravel ke manje Bazongijwayela kabi. hawu bazongitshela ukuthi kujwayela kabi mina ye awuhlale phansi hlala phansi Akalwi hayibo impela bafo. hlala phansi hlala phansi Mfethu ayithi ufuna ukubuka bakubuka abangani bakho ke manje bakubuka abangani bakho ngiyacela ngicela phansi mfethu. ayithi bakubuka abangani bakho wena obabizile la ubukanisa nabantu hawu Unqobe mfethu yazi uyibukanisa nabantu mfethu. Cha uthi manje ungijwayela mina bengezile kahle kahle ngento mfethu. Bengifethu ukuthi sikhulume. Kodwa manje- kodwa ngendlela akhuluma ngayo. Kubuye nga- Ngapha ukuthi manje mina ngapha kuyena emsebenzini. Mfethu. Fanele yaziwe abantu lento le. Nabo sebeyamazi ukuthi udludala. Abantu bayakwazi lokho mfethu. Bafo. Kahle kahle nihlazene noba uthula. Lo daka wena ongasafuni ukulidla ngecondom. Kusho wena Cha uthini mfethu akhuluma nje. mfethu. kusho wena nje kusho wena Ayi mfethu, yini mfethu wanolaka. usitshele phela mase uyisayikho Yamuzwa bafethu uthini? hawu Ayi Mana lapho, mana lapho. Angeke ilungeke lento esiyilungisa la mfethu. Ngicela uhlale phansi mfethu, kwehlisa ulaka, sikhulume kahle Manje njengamadoda. akaqoqa amagama akhe mfethu. Mfethu, usho ukuthi izolunga lento uma umpiringa kanje iyona nto bengifuna ukubizela ukuzokubona ukuthi uyithopa la uspin ngikubuka uyithopa Uthi angidakela. hey Uthi angidakela. hayi Khuluma ngisuke bafo qhubeka ngizwa. mfethu. Thathe lakhe iside ngithi. bese ngithatha iside manje. Cha khuluma qhubeka phela mfethu ngendlela ofisa ngayo. Nimisele ngani noba uthu? Mina ngokwami ukuthi silungise nobhebi. Bongeka uyimisela ukuba nalomuntu, usayimisela ukuba athola umsebenzi kuqala nto basikhuluma Bafowethu kanjani? Kanjani bafowethu? Namuza uthini? Ngithola umsebenzi. Uzukwazi ukuthi ngilale nawe. okay impilo Sihlabane kamnandi ke uma okay uthanda ngoba phela ngizokhipha imali ephaketheni. lalela uma ngixolela manje impilo yakho Ungilalelisi wena, ungangitshothi lalela. Angiyona impilo ingane. yakho phela. uma usuka la iyaphi Impilo uma yami ngixolela mina ngifisa ukuthi mina nawe siqhubeke ngendlela esasivumelene ngayo. Angithi angizwa. in financially Anginandaba nalokho mina. hayibo Anginandaba nalokho mina. But kufanele siqhubeke awukwazi ukuthi mina ungilalisa ngaphandle ngecondom. nje kwa I love you sicela imali Imali yani? Imali anisebenza imali nina? bafo ngiyacela. Nisebenza imali? Mfethu, angisenayo appetite mfethu uyiqedile. Ngicela singane. Hayi bafethu Ngiyacela, hayi ngeke singane. bafethu. Ngifuna ukuvumela abantu besifazane bafethu besigibele emakhanda banakho singenamali. Mfethu akekho mfethu umuntu osimvumelile mfethu uya. Uthini pho methi kufanele mina ngilokhu nje imali mfethu. Mfethu, ngiyacela. Ufuna imali ephaketheni shothi akangithandi kahle kahle. Mama usamthanda kodwa. ukumthanda Uyafuna ngiyafuna i-relationship yenu iqhubeke. yes Kumele enze njani ukuze silunge izinto aphinde futhi ukuze zilunge izinto umnqobi akwazi ukuthi meplana into njengoba bethi ukhona labe ezama khona Angani noma singazi boyivuma ndene. meplana into akangazisi njengomuntu anayo kubudlelwane mekwazi ukuthi Kunini ngakutshela ukuthi ngifuna ingane mina kuwena. Ngoba naku ungasasebenzi manje. ufuna ingane emele uqale uyiplanele ngeke nje uthi ufuna ingane une 1000 Ino 1000 mina. 1000 Mina ingaphuma ngine manje 1000 mina. senze isibonelo mfethu, senze isibonelo. Bafethu. Bafo ngiyacela. 1000 ungaphuma manje uye la eShaka Marine ngabe ungenalutho Usuke ufunani lapho koshaka malini wena? angithi la ngiyenza umzekelo it's not Oh like right now mhlawumbe nalomadoda koshaka malini. kufanele Akuzalisa ingane. uyahluleka ukwenza lokho Oh shothi Ayi. bafethu umuntu uyamuza ukuthi bafethu. Shothi ukhona umdala lana. Skora bafethu. Skora. Buka bafethu ngixoba angithi bafethu. uyabona ukuthi wena wedwa unyuke lo mshwenga Uyangijwayela bafethu lo. Ngicela ngoshaka malini oba labo hamba nabo noshaka malini wena. Unqobe mfethu ngiyacela mfethu. Hayi. Ngiyacela. sesikubukile kuhlala phansi Ngiyacela mfethu. Yazi mfethu ngifuna mfethu senze izinto kahle. Wena. Hayi ngeke bafuthi manje lo lesifebe sengijwayela mfethu. Uyabona mfethu ukuthi sengi-out nami ukulwa kwakho. Hayi. And mina ngikwazi ukulwa mfethu. Sure. Ngicela sikhulume. Mina ngifuna sikhulume. Bafo mina nginibhalele ukuthi bafethu usizolungisa inkinga ngithi la. Ngizama kona nje. Kodwa nina nibuka lo muntu esifazane engigijima ekhaya. Bafethu. okay Akaqhubeka, mawukuthi qhubeka. ke uyawuthola umsebenzi sesingaqala ke nami ngiyeke ukupreventa sazi ukuthi ibudget yethu emntwaneni ikanjani naye ke uzobe seyabuyela sikwazi ukuthi siqhubeke ngendlela ebekade siqhubeka ngayo before
Kodwa njengamanje engasebenzi. Angithandi ukuthi umntwana wami akhule ngaphansi kwengcebo. Uyayithanda lento wena uthi ipipi lami libe nje i-condom. Angithi angisebenzi. Fanele mina ngigude ngepophoma mina. Zama ukusebenza ukuze ipipi lakho lizophila kahle. Okay, kodwa nizolala Kodwa ngidelela umuntu wesifazane. uzolalwa ngekhondomu. Yes. Awumbuze bafuthi kusukela Apha nini ngithi mina naye athola umsebenzi. shayana umdavazi mfethu. Alright. Awumbuze. Umdavazi oright uthi uba 4 ugcina nini? Yeah. Nangishaya phela Akubalulekile mfethu ukuthi yabona. wagcina nini. Eh? Uma ukuthi uyahluleka ke lapho, usungabona ukuthi uphumela ngaphandle Ngicela kulabo ungicacisele, bazokunika nje ngemali encane. ngicela imali encane nje injani? Hambe kulabo bazokunika imali encane ngoba sengikhathele kuluye ngikhuluma into eyodwa. Kwangiyakutshela ukuthi anduba sibe right. Thola umsebenzi. Ayikho ingane ozoyithola. Mina usho ukuthi mina ngizolala nawe esikuni mase ngisebenza. Yazi nje ushayelani khona. Amasima la ngitshela wena. Amasima la. Ubani isifebe webhuti? Wena isifebe. Uba isifebe. Wena isifebe. Bongeke. Wazongitshela lokho. Yes. Wazongitshela lokho. Hey, bafethu. Come. Mfethu. Usungidizisa nje phezulu mfethu. Firinga. Hey, bafethu. Firinga. Bongeke. Bafuma usubamba mina mfethu, awubambi ngalo lo. Uhlale phansi mfethu. Mfethu sibheke wena akhulu ngoba umuntu wesilisa. Cha bafethu uyangijwayela baba. Mfethu sicela Nawe futhi mfethu uklasa mina mfethu. Ayikho impendulo ezibanzi mfethu embuza zona manje mina fanele njalo mina kube ngathi ngiyasangana la. mfethu into kade uyibhale. Angithi ngibhale ukuthi mina sizolungisa izinto. ngizama kona nje. Lungisa. Lungisa phela, ngithi uyalungisa baba. Ngilungisani mfethu ulwa. Lungisa ke mfethu, lungisa Uyalwa mfethu. nje mfethu. Cha, ukuthi bafethu uyangicika bafethu, duma ikhanda bafethu. Angisakwazi ukucabanga lutho ke manje mfethu. mfethu. Ulwa kanje vele. Lokho akwenza la. Angithi indoda yakho, ufuna ngitshela. ukubuka. Sengiyindoda yakhe manje mfethu. Ingoba ufuna ukubuka. Ngazi ngani phela busubuza yena uthi injani indoda yakho. Yini ungangibuza ukuthi unjani yena mina? Unjani? Unjani wena baba? Ukangibona mina ngisangana. Yamusa. Yamusa. Zibuke mfethu. Ngisangana mina. Ngizongidakela lona, yazo. Ngizongidakela nasifebe, yazo. Kwala monto wena lokho ekuletha lapho njalo ntambama. Sisumoya. Nawe masusebenza uzongiletha ngemoto. Ngoba mina ngingasebenzi. Sisumoya. Saphansi. Ngizongidakela wena. Saphansi uzoba right. Sisumoya ne. Tshela. Yazi kube ngangazi, ngihlangane nawe. Usengaphuma namanje ayikho into engangaka sisherile ne. Angisengaphuma. Sithi ngenangane nawe ayikho into etheni. Awu silungise mfethu. Ngizozama bafokuthisa umoya mfethu. But kodwa manje lethi iyangicika kahle. Iyangicika mfethu. Yangibhalela khona ukuthi ngizongisiza bafethu. But kodwa manje ngibona ukuthi ngeke ngithola ukusizakala lo muntu wesifazane ngabe ngiphendula ngale ndlela mfethu. Nawe solo kubamba nami bafu. Sengathi manje mina umuntu oro. Hayi bafethu. Shuthi ke kusukela manje mina nawe umisela kanjani? Kusukela manje wena hamba uyofuna umsebenzi. Ungawutholi umsebenzi. Uzongilala nawe. Le ndlela othi uphanda ngayo ngicela ukuyazi. Uyazi ngiyakutshela ukuthi siba namatafula nabafowethu. Angikwa-believe lo matafula. Awabelieve? Ukuze Sizohamba nawe siwabona. Sizohamba nawe siwabona. siwabona. Ngikwazi ukuthi ngikubheyilele. Since ngingazi ukuthi Wena wona uthi ungangibheyilela wena sathi nawe isikhulumile. Ungangibheyilela wena. Uyobusithathe phi imali leyo? Baba. La madoda uzothola kwena imali. Uzobusithathe. Mfethu, ngiyacela ngicela sikhulume kahle silalelane. Yazi ngiyazama ukwehlisa Awume wena mfethu, awume wena, Khuluma naye awume. Bongeke. Awume Ngicela mfethu. ukukhuluma naye. Mfethu, ngicela ungizwe kahle. Yabo manje mfethu I'm down to earth ngiyazisoba ngikhuluma nawe. Mfethu. Umama mfethu uthi uzokumithela. Kodwa ufuna ukwazi indlela ophanda ngayo. Uyakuzwa. Ngiyamtshela baba. Uyakuzwa ukuthi uyaphanda. Ngiyamtshela And mfethu. akakholwa mengabe sezwa usakhuluma. Ufuna ukukholwa ngani? Ufuna Ngoba ukuthi- ngizomthatha ngimuse lapha Yes. eninamatafula Mase khona semehabe mfethu siphanda khona mase nolo. sebonile kwabona indlela owenza ngayo ukuthi legit. Uzobe seyakwazi ukuthi mayilala nawe esikuni emithi uyazi ukuthi ingane zisorted indlela zona. Hayi bafethu, kodwa nje bafethu akuyona indlela yokuthi nje singaze sithole ingane ngaleyo mfethu. Baningi mfethu abantu mfethu bezama la eminyanga ngaphandle kwabantu abasebenzayo. Mfethu asilwe nokuthi Ayihlupheki funa ingane zabo ngoba nabo khona labacosha khona njengoba nami ngimtshela. Akafuna ukufaka ekhanda lakhe Asilwe lokho. mfethu nokuthi uyazama. Sure. Asinankinga nabo. Sure. Vele indoda kumele izame. Yeah. Kodwa into afuna ukuyazi umama ukuthi uzama kanjani. Uzama kanjani? Akholwe ayibonele. Ngiyamtshela Khona ukuthi azokwazi nginamtafula. ukuthi meyabe seyibonelile abone ukuthi indlela owenza ngayo imali ayinabo ubugebengu. Ayinabo Indlela ubugebengu, e-right. ayinabo Then ubugebengu. mase yakuzalela ke izinto zakhe. Uyangazi lo muntu ufuna abe uyayifika uyifunda impilo yami uyangazi lo muntu mfethu. Yeah, mfethu. Azikho izinto ezirong nje akangibamba kuzona Yeah. mfethu. Angimtholeli kodwa manje ngiyaphoxeka mina. Yalo muntu bafo.
ngoze ngiveze into engafuni ukuyiveza bafethu. Ilokho mfethu. Asingabe sisaveza okuningi mfethu. Hayi bafethu. Uzo- Ube siyoyo ngale mfethu, uzubone mfethu. Banakho awusebenzi. Uzowuvuma lo Hhayi, ushoni ngafana. noma cha uyaphuma kule relationship izokuxaka lento eshiya umama. Hayi ngeke mfethu ngize ngiphume mfethu. Kodwa bafo ngicela ungitshelele mfethu ukuthi kwanamhlanje mina ngifisa ukuyikhalisa. Ngifisa ukuyikhalisa mina namhlanje. sokuxoxa sesisobabili lokho. Ya, ngifuna kodwa umtshele bafa angithi wena kwazi ukutolika. Angithi Bonke uyokudelisa namhlanje mfethu. Sizokubona sesisobabili lokho. uzombona njalo mase sifika endlini elokho ethi igqoka le ngangize ngigqoke. Kulungile. Ngifuna ukushaya school mina namhlanje. Okay. Ya, nginqamisa. Umsindazo phela mina ngento okudala. Yeah, so samba naliphi nisothe ezinye izinto nizoyikhuluma nobabili senifika endlini seku right Okwamanje ngingasho ukuthi mina anything forward I'm ready. Ngoba mengase ukuthi unenkani mangase akwazi ukuthi empilweni yakhe akwazi ukungazisa yonke into eyenzakalayo. Hayi amasimba lawo bafethu. Singa right. Hayi. bafo so wena uthini mfethu. Cha bafuna. Kahle manje kahle ke manje intambo bafo zikuwena wena ubamba amatomu. Ya vela amatomu ayivele phethwe yimi. Ukuthi uyaqhubeka noma cha ubone ngazo. Ngiyaqhubeka naye ngoba ngiyamthanda baba. Bengeke ngimlethe la ngamthanda. Lo muntu esifazane mfethu sivusene kude ngoba esebala ukuthi yena wazama la mina umsebenzi. Akakubala okunye manje. Nami ngamsiza kukhona. So mengabe nifika endlini yonke into niyayikhuluma kahle kube right because kunezinto engakwazi ukuyivisa in public. Ya mfethu. Bengavezwa futhi ezengiphatha kabi. Akuyibuzi kodwa kulungile. Angiyibuzeke. Hayi. Lo muntu esifazane uyahamba emsebenzini, uyavetha ngisebenza ngisele endlini angithi. Ufuna ngipheka. Vele kufanele ebuye edle sekuphekiwe. Kodwa bafo ngeke mfethu uthi uwashisa umuntu esilisa mfethu izinto sakho zangaphansi mfethu amaphenti. Yini leyo nto mfethu izandla zami zingcole. Uhlala ubuku TV. Ubra bakho mina. Uhlala ubuku TV. Hayi ukuthi ngihlale ngibuku TV. Kodwa awukwazi ukuthi ungangwashisa amaphenti. Awufisa umoya, Hayi bafethu. Hayi angikwazi ukuyivuma leyo nto leyo. Wonke mfethu ukuthi wawasha amaphenti and ngiyazwela. Hayi bafo musukuhlekisa ngayo nayo. Bafo ngikhuluma nawe ngiserious yazi ngihlekisa. Ukuthi angiyithandi ngikhuluma into ngoba ngiyithandi baba. Yeke futhi Dadewethu, amaphenti mfethu. yeke Yeke baba. ukwashisa ubhodi ngiyakucela. Vele ngingisawawasha mina. Ngiyonisona isiyoyo mina. Ngisola nje ukuthi ngangihlanganelana nalo besifazane. Ike ngami ngiyamthanda. Kodwa baba. usafuna ukuba Uzoyisola naye. Ya ngiyamthanda mfethu. Inhliziyo ngeze uyiphikise. Ngiyamthanda kodwa nje indlela angiphatha ngayo ayikho right. Dadewethu usamthanda baba. Okumthanda ngiyamthanda. Ya. Mfethu umuntu wakho uyakuthanda hambani nekhaya nihlale phansi nilungise izinto zenu hayi ngodlala. Ngicela ungibuzele into eyodwa baba. Ngishane isikhuluma ngifika namhlanje. Ya. Sokubona endlini lo. Ubona endlini? Yamuzwa ke lo muntu usashintshile. Ngiqhubeke mina ngiyofaka condom lapha. Lalela. Mashiwe. Fanele sishane ngesipuni namhlanje sezwana. Oh. Uyazi? Angizukutshela wena mina. Ake sengiyavumelana nawe futhi. Funa lokho angifuni ukuthi ungitshela amananga mase sifike lapha endlini. Ube kuhle ubukhuluma nomfowethu uthi uzongishayisa isipuni kade ngeke. Fika lapha endlini ungishayisa ngecondom ngeke ngiyenze le. Okay. Ya. Yani ngicathu uyithole intathu ifoni which is iskuni. Ya. And umama uvume. Angihlale ngingathokozi. Indoda inkuzo empela. Ngeke ngikwazi ukuhlala ngingathokozi mfethu. Funa sithokoze bafowethu. Kungabi khona izinto ezizoseqa ngesinye sokuthi asinayo imali. Cha, angivumi lonto, angivumi. Hayi mhlawumbe embukela ngidedele wena ube judge. Uyayibona le episode ihamba kanjani futhi I'm sure uyabona ukuthi ya. Cha ngizamile. Ngazama bakhuluma nabo bavumelana ngesikoni abazosithola. Angazi kuzohamba kanjani moving forward. Kodwa noma ngabe yini abayenzayo akuhambe kahle kukhanye i-relationship yabo ibe yinhle. So noma uthi unenkinga ezinto umjolo sumelele i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Bafethu ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu ukuthi nifike kwishow namhlanje. Sengathi izinto zenu ngalunge. Sengathi izinto zenu ngalunge. Yes, awungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show. Khumbula igama lami ngingodlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Njengenjwayelo sivala ngomkhuleko noma abe ngikhuleke ngedwa. Ngisawuncengile vele umthandazo wabantu manje. uNkulunkulu waMatifana sihawukele.
ngabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.